Siyakubingelela ngenhlonipho abafundisi bonke abakhona nomama bakwabo nabefundisi besifazana abakhona nobaba bakwabo nabafundisi abasingile. Sengisho ukuthi njengoba ngibingelela umfundisi nomama kanjalo ngenza ukuthi nalo ohamba yedwa ngasali egameni lenkosi. Ngicela ukuhlonipha ubaba uthwala umhlobo wami nomama wakhe nomfundisi umbuli abahlobo begazi ekuyibona engibaziyo njengoba ngimela. Ubaba ophethe uhlelo sengiculelile kanti kuye ngithanda ukuthi ngishaye nje isinqamo kodwa ngizashiyeka ngoba ngenxa yesikhathi. Amen. Uma bengizosishaya bengizothi nasiphi na isimo siyalalela nasiphi na faith nalelithi trust. Mangqhubeka ngibingelele bonke abazalwana bakhona isihlobo makhelwane umndeni kaNkosi ngenhlonipho enkulu. Amen. Angisho ukuthi ngila ngoba ubhuti wale ekhaya unkosikazi wakhe bahlangana nami efonini base beyangithanda. Ngizelele yokuvela nje efonini akukho kunje bangibona efonini bangithanda mase ngikhokhela lokho bishop uthwala ngizobhadala isikweletu sokuthi bayangithanda. Then I had to come. See the conference lay East London. Ngijombile khona athi ngicela ukuza la bese ngiphinde ngiva ngiyochaza isibhalo khona. Legama lithi faith lithi unamandla okwenza. Le lithi trust lithi uNkulunkulu. Ukholo lithi uzonyakaza, uzophendula, uzovela, uzosibonakalisa. Hence iBhayibheli njalo ukholo luhlanganisa no all things are possible. Because the expectation is that his power shall manifest and the answers are going to be positive. Nikhona. Amen. Ukholo luthi nje akakwazi ukuthula kunje. Khona azoyenza. The expectation of faith is that his power shall manifest. Akunandaba ukuthi u12 years kumopho kodwa kuzolunga. Anginandaba ukuthi 38 years ehlezi ngasechibini ukholo luthi kuzolunga. Anginandaba noma usesethuneni uma bowukhona bawumna wethu sakukhombisa ithuna. Faith says khona azayenza. The expectation of faith is possibilities, is answered prayers, positive answers. Luma lapho ukholo. And note that ukholo lubhekela amandla until kuze kuyofika ethuneni. Bese lifike liphela lapho. What do you do when in faith, with all the faith, but the answer is not positive? You
shift to trust. Because ithemba lithi noma engenzanga lutho kodwa uhleze esihlalweni. Ithemba liyadlula ekuthaneni akavelanga ngamandla akhe. Libamba ukuthi uvele ngobuso. Awubalahleka. Ithemba lithi ngithemba ngibheka ngambona. Kodwa amandla ngizange ngiwabona. Kodwa ngoba sengibonene senganele. Ithemba liyadlula ekuthaneni umthandaza uphendulwanga. Lithi noma engawuphendulanga umthandaza, I'm glad he's still seated on the throne. Ithemba zoom at his personage when trust zoom at his power. So into eyenzakalayo uma ukholo luhlulekile ukudonsa amandla ngoba intando yakhe ingavumanga ukuthi amandla vele bese ufukulwa ithemba ngoba kuthiwa abamethembayo abajabhu noma impendulo ngayitholanga ngiqhubeka ngismayiliswa yini umethemba noma engenzanga lutho noma engenzanga lutho kodwa umethemba keeps me standing. Bathi ngane ngaphendulanga ithemba libuhuka lithi ungashoni phansi ungamethuki uma ungakholwa shekha uJobe uma ukholo lonke lakhe lingamsebenzelanga wabuye lokholo ethembeni wezwakala ethi noma ngabe ngishaywa uwe but I will still trust you. Simethemba khona imeko yempilo ifuna ukumveza engathembeka. Simethemba khona impendulo zomthandazo wethu sifuna simphile sibuke oshana sibuke umethemba asikwazi ukumethuka simethembile asikwazi ukuphinda emuva simethembile. Manje ukuthi makunje bese kuphakama ithemba lithi loyo oqalile umsebenzi omuhle loyo oqale khona kunje ithemba liphakame lithi loyo oqala umsebenzi sithi sifuna ukukhala sifuna ukuphinda emuva kuphakama ithemba lithi intoni yasihlukanisa nothando.